Asingena khona endabeni isikhathi siyasho ukuthi hallelujah. Asifunde bazalwane incwadi kaPetro yesibili, 2 Peter chapter 3 verse 18. Second Peter chapter 3 sifunde verse 18 wakhona uthi, kepha khulani emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu, kuye makube udumo kusukela manje kuze kube usuku lwaphakade. Amen. Ngiphindele ndawo engasekuqaleni. Kepha khulani emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Leya ngxenye bazalwane umuthando ungayifunda kanje: kepha khulani emseni kanye nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Ngamema zimbili izinto lapha ezikhona kuleli verse ekufanele sikhule kuzona. Kufanele sikhule emseni, kufanele sikhule nasekumazini. Ngizogcizelela le part yesibili yokumazi uNkulunkulu. Amen. Kufanele sikhule bazalwane ekumazini uNkulunkulu. Uma singakhule ekumazini kukhona inkinga esinayo somewhere. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umzalwane nomzalwane une assignment yokuhlala check ukuthi uyakhula yini noma ndawonye. Ukuze uma kungakhuleki umzalwane azama ukucheck ukuthi kambe yini engenzeka ukuze kube khona ukukhula ekumazini. Yeah. Yes bazalwane, so that's what sigcizelela lokho nje, ukukhula ekumazini uKristu Jesu inkosi yethu. Ngizofunda nje ngizo-highlighta nje indawo ezimbalwa ngenxa yesikhathi. Uma ufunda uFilipi 3 verse 10 ungabhala nje phansi. Ngoba seFilipi chapter 3 verse 10 uPaul uzwakala ethi ukuba ngemazi yena kanye namandla okuvuka kwakhe. Angithi sigcizelela ukumazi uNkulunkulu bazalwane. Umpostoli Paul sicishe simthathe njengomuntu esingathi ilevel yokwazi uNkulunkulu kuyena ibe deep futhi high ngalendlela. Kodwa uzwakala ethi ukuba ngemazi yena kanye namandla okuvuka kwakhe. Amen. Uma ufunda uDaniel 11:32 uthi abantu abazi uNkulunkulu wabo baya kuba namandla baphikelele. Kusho ukuthi uma sikhula ekumazini uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi yethu, uma sikhula ekumazini sifinyelela endaweni la khona, uma sibuka le ndawo esho uDaniel 11:32 sifinyelela endaweni la khona siya kuba khona namandla. Ukumazi uNkulunkulu kusinikeza amandla athize, kusinikeza nokuphikelela okuthize. Amen. Kanti uma ufunda uExodus 33 verse 13, ngicela ukufunda nje wona bazalwane. Exodus 33 verse 13. Exodus laphi la? Exodus 33 verse 13 wakhona uthi, ngakho ke uma uMose ukhuluma noNkulunkulu, ngakho ke uma ngifumene umusa emehlweni akho, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi. Ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi. NoMose sinayo into ethi indlela uNkulunkulu ayemazi ngayo yayingcono kakhulu kunendlela esingazikala yona thina. Kodwa uyamuzwa ukuthi uthini? Uthi ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi. Kusho ukuthi kukhona into uNkulunkulu akwazi ukuyibonisa umuntu ukuze umuntu afinyelele la khona ethi ngiyakhula ekumazini. Asiqedi ke bazalwane ukumazi. We keep growing in his knowledge nasekumazini uNkulunkulu. Hallelujah. Then abesazoyivala kanje asiyeFesu chapter 1 verse 17. Efesu chapter 1 verse 17. Kade sikhuluma ngoPaul ukuthi uthi uPaul ukuba ngimazi yena kanye namandla okuvuka kwakhe. Ngaze ngathi ke bazalwane sinayo into ethi uPaul uNkulunkulu wayemazi kakhudlwana noma kangcono, noma ngokungathi kujulile. Asifunde verse 17 la uthi ukuba uNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ukuze nimazi kangcono yena. Hayi bazalwane niyayizwa lento.
Lo mzalwane kukhona la ethe khona ukuba amazwi uNkulunkulu kanye na uJesu kanye namandla okuvuka kwakhe. Sabona izindawo ezimbalwa la khona ukwazi uNkulunkulu okubalekile. Kodwa uyabuya lo mzalwane usezothi kwabaseFesu kukhona ukumazi kangcono. Hayi bazalwane niyizwa kodwa lento. Kukhona ukumazi kangcono. Kungathi senhlizweni kaNkulunkulu lento yokuthi mina njengomntwana wakhe as I stay with him njalo njalo ungifinyelelisa ekumazini kangcono. Ungathi unale desire yokuthi ngifuna ukuzambula kuwe ufike la ungazi khona kangcono kunayizolo. Hallelujah. Lento yokumazi ke bazalwane uma ufunda asizukuya khona uma ufunda uGenesis chapter 4 verse 1 lithi izwi kaNkulunkulu lapho uAdam wamazi uEva umkakhe wase yakhulelwa. Leli gama lokwazi elisetshenziswa la igama elifanayo nelisetshenziswa kulezi ndawo kade siloko sizibheka kukhulunywa ngokwazi uNkulunkulu igama elifanayo. Kusho ukuthi lento yokwazi uNkulunkulu uma ungabuka njengoba uAdam noEva kwakuyindoda nonkosikazi. Kusho ukuthi ukwazi uNkulunkulu you can't do it at a distance. Uma ubuka abantu abashadile into eyenza abazane kangcono ukuthi most of the time bandawonye bangahlukana mhlawumbe ekseni omunye emsebenzini nomunye aye somewhere else noma naye emsebenzini kodwa uma lishona futhi bazophinde babe ndawonye they spend more time together. So uma lethu wamazi ngibe ngithi ke mina bazalwane igama elifanayo leli lisebenza la kusho ukuthi ufuna ukwazelwa eduze akafuna ukwazelwa kude kubukhunyana ukumazi at a distance kodwa you'll have to draw closer ukuzumazi kangcono kunayizolo ngoba uNkulunkulu bazalwane uma sibonisa into la ngaye wenzela ukuthi masifika lapha sifike sikruze kaningi noma engayiveza into la esitakula la noma esisusa la kodwa kaningi uma esinika ubufakazi la ubheke ikhona elithize lapha afuna siyodlula kulona ngokukruza sesimaze kangcono ngamanye amazithi lento uma ngifika kuleli yakhona ngivele ngithi uyadlala ngimbonile ngizombona futhi namanje mhlawumbe ngangesheshe ngendlela ebengacathi ngingasheshanga kodwa lo ngimbone lapha ngizombona futhi nakuleli khona. Now lento ke yenza ukuthi ungabisakhathazewe lutho emhlabeni ngaphansi kwelanga uma kuthiwa khona abantu abadalwe abangenayo into engabakhathaza ilabantu ekuthiwa amakholwa akholwa uJesu Kristu umuntu osindisiwe into ethi khathazeka into ethi saba into ethi ngabaza isuke isithathwe away imina kuphele ngiyilandayo and associate myself nayo kodwa kahle kahle uma ungabheka izwi ayikho into ekumele ngiyayisaba iyangikhathaza ngiyayingabaza ngoba ngibuka ukuthi yena utheni. Ngase kuvaleni ke bazalwane ithi lento ukuze kube khona ukumazi uNkulunkulu kangcono kunayizolo kuzofanele kube khona into engiphushayo towards that. Laba bazalwane iqala khona into iqala kulento esingayibiza ngokuthi spiritual appetite ukulambela uNkulunkulu nezinto zakhe. Babusisiyo abalambele bomela ukulunga ngoba bayakusuthiswa. Kusho ukuthi vele umuntu osuthi asikho uma umuntu mesuthi sisuke singekho isikhala sokudla ngithi. So kusho ukuthi kufanele kube khona ukulamba. Ukuze indlala ke manje izokuthuma ekitchen. Ayi kodwa nikhona yini. Uma ulambile ubokubuka ingane nje mayivele esikoleni uma ukhona. Hey kunzima ngisho kuyokhumula iuniform kuba ngathi ngaphuthuma ekitchen. Ngamanye wazindlala iyakuphusha to seek for something to look for something. Uma sinalento esithi it's spiritual hunger, spiritual appetite. Iyasiqhuba ukuthi simfune. Uma ungena indlala kumoya ayi ungahlala urelax mina ngiyahluleka ukurelaxa ngoba khonto engibizayo ngibizwa ukuthi ngimlambele. Lokhu umlambela kwenza ukuthi bese ngiyamfuna. Lokhu umfuna bese kwenza ukuthi aresponde kumfuneni kwami. Bese makuphela lapho sengimazi kangcono kunayizolo. Hayi. Bazalana nikhona kodwa. uMose wayehlushwa uIsrael kakhudlwana bese lithi iBhayibheli uchapter 3 uExodus ngala ngaseqaleni from verse 7 wayevamile ukuthatha itende alibeke ngaphandle kwekami alibize ngokuthi itende lokuhlangana bese kuthi umuntu onombuzo noNkulunkulu ofuna uNkulunkulu ashone kulona ukhuluma noNkulunkulu ngoba wayesekhathele ukukhuluma nabo awu into engajutshula abafundisi bethu beraise uhlobo labazalwane olinehanga kaNkulunkulu nezinto kaNkulunkulu uhlobo lwabantu luthi uma linombuzo othile luthi ngiye emadolweni ngiya kuNkulunkulu before ngibuza omunye umuntu I will ask God first. Oh glory.
lithi ke owayefuna uNkulunkulu wayiphuma etendeni lakhe ahamba ayofuna uNkulunkulu ngoba Mose wayesebonile ukuthi isixazululo salento ukuthi abantu bafundise ukufuna uNkulunkulu alithatha libe ngaphandle kwekamu athi hewa aziye uma unombuzo noNkulunkulu shona khona kungathi babebuya lapha bephendulekile lento yenzeka kanjani ke asiye kwabaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 9 abaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 9 kepha kulotshiwe ukuthi lokho iso lingakubonanga nendlebe engakuzwanga okungaphumanga enhlizweni yomuntu uNkulunkulu wakulungisela labo abamthandayo ngoba uNkulunkulu kwambulile kithi ngomoya phela umoya ukuhlolisisa konke ngisho nokujulileyo kukaNkulunkulu ngamanye amazwi bazalwane we will have to make sure ukuthi umoya ongcwele njengoba kithi sikhuluma naye sihlala naye siba naye all the time ngoba yonke lento iphethwe umoya ongcwele ukwambuleka kaNkulunkulu empilweni yomzalwane nomzalwane it is in the Holy Spirit uye owenza lento iselingayibonanga nendlebe engayizwanga engavela ngenhlizweni yamuntu uyo yambulayo uthatha ukujula kaNkulunkulu abesakubeke kubesobala kithi bese indlela esihamba ngayo hayi bazalwane hey uma ube uke waba nesambulo sikaNkulunkulu empilweni yakho ukuphambana kwenyawo kuyakuncipha uyazi kaningi inyawo umaziphambana uma ungambuza ophanjanelwe izinyawo ukuthi uke wambona yini uNkulunkulu uke wamuza yini uNkulunkulu ikhona into kumoya ke wayibona uma khonto okwayibona kumoya awufuni bekhonto ezoyifiphaza awufuni ukuyona lento asenze njalo bazalwane simazi kangcono uNkulunkulu wethu sihambe naye umzuzu nomzuzu umoya ongcwele uready kumambula uNkulunkulu kithi ngoba umeke wamambula simazi kangcono kunayizolo intaba ebesoqala ukuyinyuka siyinyuka ngokuthi simbone eme kanjani izolo bese sivele siyicruise bese beyamangala kanjani uNkulunkulu ayambulayo haleluya asime ngenyawo bazalwane sizonikela abahambayo bazonikela asivele sibusise ukuze sizobe sesiyaqhubeka after that asime ngenyawo ke bazalwane siyabonga baba egameni lika Jesu udumo lonke elifanele wena nenkazimulo amandla nobukhosi be glorified as God we thank you in the name of Jesus umusa wenkosi ethu Jesu nothando kaNkulunkulu baba nenhlanganyelo evela ngaye umoya ongcwele makube kanye nathi kuze kube phakade amen.